Sebenzela ukuthi nathi sibe right empilweni zethu. Sebenzela futhi ukuthi abanye uma befika besithatha kancane empilweni zethu, sesiyazi ukuthi nathi siyahlanganisa. Angithi, angithi nathi siyakujabulela lokho okuncane sikuthola emsebenzini. Sijabulela futhi ukuthi impilo zethu ziyahlangana njalo mihla namalanga ngenkosi, ngegama likaJehova. Ya, sasabe lutho mfethu, ingakho sizenzela, asisathuki. Sebenzela ukuthi futhi kunabanye abasithatha kancane empilweni zethu. Manje bayamangala impilo zethu mazithuthuka, bafuna ukusondeza kodwa bazenza izitha zethu. Uma besondele phambi kwethu bathi abangani bethu. Uyabona, sesisebenzela ukuthi abasithatha kancane bangaphinde besithatha kancane. Ingakho siyizenzela, siyazenzela mfethu, siyahlanganisa iy'mpilo zethu ukuthi zibe right one day, nathi uNkulunkulu asibusise ngokuningi. Ngiyabonga, God bless you guys.